Kumenze ukufunda eNyuvesi yaseMthatha iWalter Sisulu njengoba kuqhubeka umbhikisho wabafundi osuphenduke waba nodlame. Kusho nomfundi oyedwa kulombhikisho njengoba lokhu kuqinisekiswe ungqongqoshe emva kokuhambela lesikhungo namuhla ntambama. Sifuna ukuafema siqonise nakuMzansi Afrika ukuba indeed umntwana ngumntwana wethu silahlekelwe siyi-post school education and training. Abafundi bathi kumele inyuvesi ithathelwe izinyathelo zomthetho ngokuphika lomfundi oshonile embhikishweni. Kodwa comrades, we saw the management iphika umfundi wethu, umfowethu sisonke. Sifuna wonke umuntu omphikile makahambe yolala ejele naye. Ungqongqoshe uphinde wahambela abafundi abalimele esibhedlela kanti kusasa uthi uzoyoduduza umndeni womfundi oshone kulombhikisho eMatatiyele. Emva kwe-shooting incident eyasenza salahlekelwa siyi-community ye-post school education and training ngomnye womntwana waseMatatiyele esizamvisithela ngomso kwifamily yakhe. Then sithe xa ngabe sesifikile phaya sadiscoverisha uba khona enye i-incident eyenzeka i-month ago apho uSihle waye wadubuleka wa-admithwa esibhedlele. Usebelapha ixesha elide, but ke what is impressive is that we are recoverisha. Ungqongqoshe uthembise ukuthi ukungenelela komnyango kulesimo kuzothela izithelo ezinhle kuzimfuno zabafundi.